Ngomhla ka-22 22nd. March ngiza lapha eHarrismith. Harrismith. Kibasotho Dumelang, ngiza lapha eHarrismith mhla ka-22 March On the 22nd. e-Multi Purpose Hall. Multi-purpose hall. E-Multi Purpose Hall okuthiwa Intabazwe. Intabazwe. Ngiza lapho mhla ka-22 March, ngiza lapho Entabazwe e-Multi Purpose Hall eHarrismith Multi-purpose hall. ngo-9 to 5 ntambama. From 9 Nakhona a.m. to 5 inkonzo p.m. That's yokubhidlizwa to destroy kwemsamo the yobumnyama. evil altars. Bonke abantu balapha All the citizens. mhla ka-3 May On the third- ngiza lapho e-Emelo Kasim Park Hall. Kasim Park Hall. Bantu base-Emelo mhla ka-3 May, Citizens of 3 Ermelo, May third of ngiza May. lapho e-Emelo Kasim There. Park Hall. Kasim Park Hall. Abaphuma abantu lapha e-Emelo, ngizobe Citizens ngikhona must lapho be there. e-Emelo. Abaphume bonke abantu mhla ka-3 Must come May the third of May. ngo-9 to 5 ntambama. Nakhona AM to- inkonzo to yokubhidlizwa kwemsamo yobumnyama. To destroy the evil altars. Mhla ka-31 May ngiza lapha eVolkshouse. Evoklor. Bantu basempumalanga eVolkshouse Town Hall. Volkshouse Town Ngiza Hall. lapho edrobheni phakathi Durban City. eVolkshouse Town Hall. Ungakhohlwa inkonzo yokubhidlizwa Destroy- kwemsamo yobumnyama. Evil altars. Nakhona ngizobe ngiphethe zonke iy'nsebenzo. All the materials. Nginensebenzo engikuphathele yona zonke lezi ndawo. All over. Ngiphathele imbewu yakho Seed. ka-400 rand, uzoyithola insebenzo yokuvula inhlanhla yakho Activate your neyokugeza neyokukorobha iyobe Once the itholakala. power to be available. Kanti ke ningakhohlwa, ufuna iwasho, ungabe use-Cape Town, Ekapa. onke ama-province siyakuposela. Courier them. Fona njengamanje, nanka amafoni njengamanje. There. Fona njengamanje sikuposele iwasho zomprofeti. Products of- Fona njengamanje siyakuposela, ngabe useThekwini, Durban. use-Cape Town, Ekapa. use-Freystata, Orange Free State. useLimpopo, Limpopo Province. siyakuposela. And courier them to you. Every Saturday and Thursday Hello. and Sunday umprofeti uyamthola kwi one on one. Ukubona umprofeti 500 rand kuphela ukubona umprofeti. Friends to see the Ngiyabonga. prophet. Thank you. uNkulunkulu anibuse nonke lapha emakhaya, nani awushaya ihlombe lapho uhleli phansi. Give a round of applause to yourselves or a sitting down. uNkulunkulu anibuse nonke nani lapho emakhaya. All of you there. Ningakhohlwa. Get. Ningakhohlwa bantu basempumalanga. Mpumalanga I'm coming. citizens. Ngiyabonga. God bless you. Yes, Shaya ihlombe. Thank you very much. Ishaya ihlombe. Round of applause. Ningakhohlwa Don't forget. ngo Good Friday. Ipasika, Passover. Good, bathi u-Good Friday soba nenkonzo yokulayita amakhandlela. Candlelight service will be Abaphume bonke abantu ey'ndaweni zonke, umhlaba wonke, sobe sila for 3 days. Insuku ey'ntathu is like Ngiphathele imbewu yakho ka-300 rand nama-5 rand abe u-4 okukhanyisela imindeni yakho. Therefore Sobe sihlabe iy'nkomo, going to slaughter cattles, sikhanyisela izidalwa. Sacrifice for Bonke ancestors. abasegodini sosisi, abahambe emhlabeni babe namacala, Some offenses when sobe they left, sinaleyo nkonzo. Having that service Mhlaka iyoqala mhla ka-18 19 18, 19, 18 19 18, 19, to 20 siyobe sikhona. Present. Phatha ingubo yokulala wena ozobe ukhona, ngabe uqhamuka eThekwini, onke ama-province, ngimema onke amaqhawe ey'ndaweni zonke, umhlaba wonke, abaphelele lapha ekhaya enqabeni asishaye ihlombe. Come, all of you. Ithini, siyobe sikhona. Be there. Sobe sikhona ngo-Good Friday. Ngiyabonga. Inkosi mayinibusise nonke emakhaya, nawe inkosi mayikubusise okhona oqala ukuza. First time Mhla ka on there. 18 Good Friday, 19 and 20 siyobe sikhona la ekhaya. Inkosi inibusise, shaya ihlombe. God bless you. Give a round of applause. Sanibonani. Good day. Angethembe ukuthi Let me trust that wonke umuntu okhona everyone is present uze la ngoba efuna isibusiso. Because after a blessing. Silapha ngoba sifuna ukuvusa imizi yobaba. Because we want to reconcile the home of Sifuna our nokugana ngokusemthethweni. Married official. Akekho ke umuntu othanda No ukukipita. one like to cohabit. Ukuhlala iminyaka nendoda ikuzalise. Man give birth to the children with you. Abantwana abayisithupha. Children about 20 years yeminyaka six, mashumi amabili. Indoda iyasebenza Man is working. But ayiyi phambili. No progress at all. Nawe uhlela iminyaka For years we are cohabiting. Akekho ke umuntu othanda ukukipita Don't ngoba want to cohabit. ukukipita abantu abafela People who emkipitweni are dying there, asazi ukuthi don't bashonaphi. Know what will be their destiny. Sonke sifuna We iqiniso all want the truth, nokwakha imizi yobaba justice to bring nokuthi build mzukwane our wokuphela homesteads. When our destiny comes, makufika isikhathi sokulala when kwakho the time comes for you to die, ufumane indawo ezweni likamoya lamathongo spiritual realm, ungavinjwa. Where the ancestors, you must not be suspended. Sifuna futhi nolwazi Also want to be knowledgeable likamoya concerning spiritual matters. Nenhlakanipho Wisdom, nenhlakanipho yasezulwini. Wisdom of the realms. Enye indoda bathi Another uSolomon man called Solomon ayizange icele imali. Did not ask for money. Uthi uNkulunkulu Solomon cela ucela ntoni? What is it that you are asking for? Uthi uSolomon hayi ngifuna nje He ukuhlakanipha. responded, "I just need wisdom." Ngoba mawuphiwa You ukuhlakanipha are given unezinto wisdom, zonke. you are well off. Mawuphiwa ukuhlakanipha Wisdom. ngeke uhambe ulala. You cannot go fornicate and all. Mawuphiwa If you are ukuhlakanipha wise, izinto zakho izoba neorder. Matters will be arrayed. Yonke into oyenzayo Everything, whatever you do, uzohamba ngokwesaba you're gonna go with fear ngoba uphiwe ukuhlakanipha. Because you are given Mawuphiwe wisdom. ukuhlakanipha Given wisdom. izitha zakho ngeke uyinake noma ingakhuluma ithini kodwa nje wena uzobheka phambili enhlakanipheni. You're gonna focus in front. Ngoba abantu bayakhuluma la People are ngaphandle. very talkative outside. Mawungaphika nabantu ngeke uye Pay ndawo. attention. Your life will be Usibona sila siyaphumelela ngoba sivala indlebe. Isho njalo isihlabelo sikababa inkosi yamaNazaretha Nkosi vala indlebe zami zingalizwa izwi lezitha zami. Not entertain my enemies. Baningi abantu abangaphumeleli ngenxa yokulalela Because they are paying attention to the wrong things. Izitha. Enemies. Bakhuluma abantu ngawe nawe ulokhu ulalela ulalela ulalela. Listening. Imoto ehamba izinja The ziyikhonkotha. Vehicle in motion is catching the attention of the dogs. Uma sila siyokwakha imizi siyoba madoda To be genuine siyoba men. awomama Oh, dignified women. Ngeqiniso ngokuthi sibe Genuinely, neqiniso. because we are Uma justly. sineqiniso nezingane zethu ziyokhula ngeqiniso. They will grow up with justice. Ayikho ingane eyofeba No one will fornicate. Ngoba nomama akafebi. Mother is not a fornicator. Akekho umfana No boy. Oyohambelala ngoba nobaba uphila leyo mpilo The lifestyle of the father, like father, like son. Yongahambelala No promiscuity. Ngoba ngoba uyazazi ukuthi uhamba He nobani. knows who is he with. Akahambi He's yedwa. Not alone. Njengoba ngilapha nje ningibona Present. See the prophet. Angihambi ngedwa He's not alone. kuney'thunywa There are messengers. njengoba nawe awuhambi You are wedwa not alone. Kuya ngawe ukuthi iy'thunywa ey'phila kuwena Guardian angels with you. Wena uhamba kanjani How do you go about? Ngoba uphila As you are kuney'thunywa living, there are messengers. Ey'hamba nawe. They are with you always. Mangabe usemanyaleni If you are ziyahlehla iy'thunywa they'll drag back. Mawenza amanyala endlini la uhlala khona Wherever you are, embhedeni wakho ziyahlehla iy'thunywa they'll go back. Yikho abanye bengaphuphi People are not dreaming. Ngoba uma kuhlehla iy'thunywa sondela otokolosho bakuriphe ebusuku uphupha amadoda elala nawe ngoba usenaba abevikeli bakho. No protection wall. Sanibonani. Good day. Sanibonani. Good day. La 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 la. Listen. Hey. Uyabona njengoba ngihamba la Prophet is working. angeke ungenzeli lutho ngoba ngayiphiwa lento This is given. njengoba ngila As I'm here, ngizakubusisa I shall ngenkani. Bless you by force. I don't care ukuthi uyangithanda. Also, like the prophet, And ngiyamthanda uNkulunkulu like God, ngoba uthanda bonke abantu. Likes everyone. Sa awuphakamise isandla sakho. Lord, Wothi Nkosi, Lord, mangilizwe izwi lakho. Let me comprehend your word. Mawungibusise. Bless me. Yehlula inhliziyo yami. Suppress my heart. Ngihlanze, Cleanse me. ngihlambulule Purify me. bonke ubumnyama All the darkness basemndenini, of my family. zonke iziqalekiso All the curses zasemndenini. Of my family. Ngivulele inhlanhla zami. Activate my luckies. Ngipha ukwahlula isitha Give me the esenhlizweni yami. Enemy within my heart. Ishayele ihlombe. Give a run. Ngibatla o re modimo modimo wa ka ngife metsi mo. Nkulunkulu of the prophet. Masela sisemsamo. Water, please. Angitadishi futhi mangizala ngisebenza ngobisi. Improvise. I operate through a calling. Ngifuna ukukuthatha nguse Just want to esibusisweni. take you where the blessing is. La la la. Singahlangana la. Listen, we can meet here. Sihlabelele. Sing. Sigqoke kahle. Wearing all good Gqoke attire. impahla. Kodwa iqiniso The truth, malingekho. if it's nowhere to be Ah. found, uNkulunkulu ngeke abe nathi. Futhi ngeke uwakhe umuzi You kayihlo. cannot construct the home of your Ngeke uphumelele. parents. Cannot succeed. Even ekhaya At home, there is where uma uya emsamo approaching the altar uyoshisa impepho to burn the incense, uyokhuluma emsamo converse with the ancestors. kumele ingqondo yakho Let your mindset be iphile sound. nenhliziyo yakho. Your heart must be pure as well. Uyabona ngoba sila sonke Those who are all present, noma ungagqoka kanjani irrespective of your type, noma ungagqoka impahla edurayo expensive clothes, bakubuka abantu be shown to the people. Noma ungaya emsamo nembuzi enkulu uye nenkomo enkulu A fattened cow. Kodwa inhliziyo yakho Heart, mayingahlambulukile if it's not pure, ngeke uzwakale. Not gonna be comprehended. Yingakho umuzwa uKristo You heard about Jesus. Athi uJesu mayikhuluma ngangekho I was not there. Uthi niyakulazi iqiniso Understand the truth. iqiniso liyokunikhulula Truth shall set you free. Kodwa manga Lies adala inhlupheko may cause poverty. Amanga adala ngisho ukuthi emshadweni abantu bezwana umshado uphele ngoba kunamanga kulowo mshado There is a nasothandweni. Fallacy involved, including Angikhulume Let me eSouth see. Africa yonke. South Africa. Njengoba ubona eSouth Africa Iningizimu abantu behlala Afrika. emjondolo kuphethe abantu abansundu abamnyama Africans are akusaphethe abamhlophe. No more whites in power. Namhlanje kuyareyishwa kuyabulawana eSouth Africa. No. Abesimame abanakuthula eSouth Africa There is no kodwa kuphethe umuntu people omnyama. Yet the African is in charge. Namhlanje kuyabulawana There is umuntu ubulala manje Someone will aphume manje be released now yingoba because I don't care noma ungangibopha what you can arrest yingoba because abanye abaniphethe phambili your leaders banamanga too much baphila impilo yamanga their life is Ephalamende phakathi. Esamthetho parliament abantu abayitholi idelivery ngoba kugcwele amanga ephalamende. Lies. Untshontsha nokweba nokungathembeki. Rejoicing and you are not honest. Hayi ukuthi imali ayikho eSouth Africa. Is Imali ikhona eSouth Africa Man is present. Kodwa idliwa ngabantu abayiphethe Used by the abanamanga. Liars. Yingoba baphila impilo yamanga. Abanye basuthisa iy'ngane zabo abanye bakhitha abathaba zemisi abanye bahamba ngey'moto ey'phezulu Luxury vehicles are bought. Bayanikezana imali Are sharing abantu abaphansi. People on the grassroots level. Ake ngikhulume lokhu Let me nginitshele speak and inform you. Iphalamende Shaya mthetho. Liwumsamo wenu The wasemhlabeni. altar of this planet Makubheda Earth. iParliament, If it's not, it's izwe right, lizofa. the country Makushawa will collapse. imithetho If the ukuthi laws indoda are ithande enye indoda, homosexuality- abantu abakhiphe izisu, People must- uNkulunkulu God uzoyiflathela iSouth will Africa. leave uMzantsi Africa and run away. Uyiflathela ngenxa yemithetho yamanyala Of the legislation ephasiswa that eParliament. are regulated within the parliament. Even ngisekhaya, At home, ake ngikhulume lokhu nitshele kahle. Speak and Uyabona uma ngingaqondile la mina, It's not njengoba ngila straight. ngumholi, ngubaba, I am a leader and a uma mina If I engiphambi kaNkulunkulu am a leader- engumkhulumeli Who's a kuleli spokesperson? phalamende lasezulwini, This sham- uma mina ngenza amanyala, If I'm committing- nani nizokwenza amanyala. You're gonna do this. Uma mina ngijola, nabantu bazojola. People will Uma not- mina ngihamba ngilala nabanye, bazothi nobaba umprofethi uyakwenza ukuthi He's also doing the same thing. Sexual immorality. Order iyalahleka, i-order. Order is lost. Ngikhuluma kahle futhi ngoba ngaphuma emanyaleni. I quitted immorality practice. Ngikhuluma iqiniso linjalo la. German truth I'm talking about. I don't care ukuthi uthini, Whatever is your opinion. ngoba ngiyazi ukuthi one day Oh, ngolunye usuku. I'm going. Yeah. Ngifuna ukuthi uma ngihamba kungashiwo kuthiwa wadlala ngabantu, You play the ngingavinjwa zidalwa zeni lekuthiwa iy'ngane zasiza la siy'thumile, ukhulumanga iqiniso. Did not propagate the Abanye truth. baphuma esontweni People from the church. bayofeba, abanye bayodakwa, abanye bayolimala insangu, abanye bayogcwala ey'potini, abanye baphuma ney'nhliziyo ezimbi, abanye bayazondana kulo msamo, abanye bayahlebana, abanye baphila impilo yamanyala. Ngizomemezela kulo msamo ukuthi wonke umuntu okhona, Everyone. change your You position. must change your place. Akusisi la ukuthi sihlabelele, sihlabele, sihleke, Entertaining and kodwa mawuphuma la from inhlupheko. here, you are Iqiniso suffering. malingekho, The uzohlupheka truth, ukhona la you ngaphakathi. suffer within the church. Angikhulume nabantu bonke. Speak to everyone. Sisemanzini masila, In the water sizogezwa masila, to be washed. Sizogezwa ngisho iphambeko zobaba bethu, Trespasses of sizogezwa inhliziyo zethu. We are learning through Siphumelela are ngamaphutha, succeeding through sifunda ngamaphutha. We are learning through Bakhuluma abantu People bethi talk. naye naye uyawenza amaphutha, Committing kanti wona sewaphuma emaphutheni, basabamba amaphutha wakho kanti awusekho kulawo maphutha. Inkosi siyakhumbula wathi, yebo baba. Father, Akuphila inhliziyo. Let your heart be pure. Mangaphila inhliziyo ngisho ephalamende, The parliament and akekho ongantshontsha imali, no one can irradiate the money. Akekho ongenza No i-corruption. one can do. Mangaphila inhliziyo phakathi kwenu, akekho ongaxabana nomunye la, akekho ongahleba omunye la, ngoba nina You anihleba, nihlebi makholwa. Good gossipers, our believers. Ungathi nakhahlelwa ihashe esifubeni. Kick, your breast is kicked. Namanga. Lies. Abanye bakhona nje namhlanje bahle, bagqokile namhlanje, Handsome and bezinwele kahle, abanye bafaka iy'mpahla ey'durayo, abanye baphethe amafoni adurayo, kodwa ulandela imikhuba yabo. Oh, their immorality and unethical behavior. Banuka phuhlu. They are stinking. Nemizimba yabo inuka phuhlu. They are smelling. Amaphunga amantombazane, amaphunga azo zonke iy'febe zalo mhlaba. Angisabi ukuthi iy'febe, ngoba isifebe isifebe phambi kaJehova. A prostitute in the Umfundisi presence of akashumayeli God. ngesifebe naye, ngoba vele wenza ubufebe He is esontweni. also committing sexual immorality within the church. Angithengisi ngeqiniso la. I don't sell it. This is the truth. Mawufuna ukubona impilo ngaphandle, mawufuna ukudlala, mawufuna ukugugela emanyaleni, uyindoda, la ngitshele kahle. Let me tell you, well, Ngeke uwakhe umuzi kayihlo mawusaphila emanyaleni. Still fornicating. Mawusashintsha-shintsha abantu besifazane, khohlwa. Mawusashintsha amadoda, khohlwa. We've still committed debauchery. Forget. Wonke umuntu okhona, Everyone. ngizothi mina kini, I don't care ukuthi uthini, ngizothi wonke umuntu akayekele ukuba namagwegwe. Give up to be immoral. Don't pretend God, uNkulunkulu akafani nawe. That is, God is not like yourself. Ungacabanga ukuthi akakuboni. God, God, Yonke into oyenzayo. Whatever you are Uyabona ngoba ngila. committing, as I'm here, uNkulunkulu uyangazi yonke into. God knows everything. Futhi namadlozi wami ayazi. Ancestors are aware of the Ebusuku prophet. bengilele I bengenzani. slept what I was doing. Into eyiproblem, What is problematic inhliziyo. is a heart. Mangalunga inhliziyo, akekho ongazonda omunye. Ngisho emndenini, mangalunga inhliziyo emndenini, abantu bangathola isibusiso bonke, ngoba ngeke bekhona ukuxabana emndenini makungalunga inhliziyo zabantu. Squabbles within the family will not be found. Amehlo ayabuka kungena enhliziyweni. Inhliziyo ethi ntshontsha efemini yakho, inhliziyo yakho ethi ntshontsha la usebenza khona, untshontshe, untshontshela, untshontshe ushukela wabelungu ufake esikhwameni. Inhliziyo, You put it your inhliziyo ethi ntshontsha izinkwa zabelungu, inhliziyo ethi ntshontsha iy'nsimbi zabelungu. Steal of the Lokhu uthi white. umlungu uyilisela White, man. You are a thief. Noma ngathi untshontshela umlungu, as long ma untshontsha nje, uyilisela, uyisinengiso. That is disgusting. Yekela You are a ukuntshontsha. thief. Give up stealing. Sela. You are a thief. Sanibonani. Good day. Sanibonani. Good day. La la ngitshele kahle. Listen, let me tell you well. Uyabona iqiniso, Justice. mawufuna ukubona impumelelo, If you want to see prosperity, kunezinto oyithandayo there are things that you like okumele uhlukane that you nazo. should quit from. Mawufuna ukubona ukukhanya, If you want to see the kunezinto oyikhonzile okumele uhlukane nazo. Kunabangani ohamba nabo okumele uhlukane nabo. Kunabantu ophila nabo okumele basale. They must be jilted. Uyabona nje mawungahle uthi, If you can say, "Yebo Nkosi, ngizakuwe, ngidalule konke mangisiswe kuwe Nkosi, zisuli wizo." Ubuza umsamo wakini ukulalele. Altar, to pay attention to you. Ukuze umsamo wakini unilalele, For your altar to pay attention to you. Awenza inhlambuluko. Come clean and confess. Nawe futhi ihlambululo. You must cleanse yourself Yenza as well. inhlambuluko emndenini. You must reconcile with your family. Ukuze ukungena umakoti, You, the brother, hayi ozokipita, not the cohabitor. Umakoti ozorejista, Shicilelwe. arejiste ezweni likamoya, emathongeni. Spiritual ancestors. Abantu bayathanda umuntu athi kunomakoti, kunomakoti, asho asho nje ehleli nengane yomuntu engarejistile ngisho edlozini. Shicilela namadlozi ancestors. Khuluma amaqiniso la. This is the general. Kunabantu abaningi okudala bahlala ney'ngane zabantu, bayizalisa, namanje bahlezi nazo, ziyabaphekela, zibenzela yonke into, kodwa indoda icabanga ukuphelelisa umfazi, ngoba umfazi uyisibusiso uma ngabe ezokwaziwa ngisho edlozini.